Yeah, sikhuluma indaba ebuhlungu la kadadewethu uMazulu njengoba ekhona nje studio uhamba naye othi naye esikoleni ube nalenkinga. Yebo impela ngihlangane naye udadewethu ngasonto elidlule wazivimba nje emall wasicela ukuthi unenkinga la acela usizo sicela simfundise umsebenzi. Sabuza ukuthi ufisa umsebenzi ngoba usamncane njengathi usafunda isikole uthi akasafundi. Unenkinga ke ukuthi ke esikoleni wa drop out and umsebenzi futhi awufunayo kunzima ngoba akakwazi ngisho ukubhala. Uma sesithi siyathola ke sixoxa naye uthi wayenenkinga yokuthi esikoleni ngakwazi ukufunda kahle. Kwathiwa isilolena. Ngiyazama ukhozi nozama Mseleko. Ukhozi FM luhamba phambili. Izandleni weleni babegcina bemdudula bona ngokwama class bemphushela phambili lokho ngenxa yakho ukufeyila njalo. So ngase ngiyibona ukuthi ibalekile ukuthi mhlawumbe singazama ukuthi size nawo ukhozini sizofundisa abazali kanye nothisha nabafundi ukuthi bangamcwasi ngoba naye bathi bemcwasa bembiza ngesidumo ngoba bebona ukuthi uyafeyila kanti unenkinga yokuthi uyisilolena. Sithi ifundi izingane ezinye iphase ehamba ngayo zoyena usela ngemumva nothisha futhi mhlawumbe akakwazi ukunothisa ukuthi ke umntwana uyasalela ngemumva. So ngakubona kubalekile ukuthi mina ngathi le topic singayiletha naye kumntwana azozikhulumela yena ukuthi ke singababona kanjani abantwana abanjengalabo. Yebo. Ndaba zethu sawubona. Sawubona. Kunjani? Sikhona sisi. Awusichazele esikoleni ufunda bekunzima kangakanani awusithathe nje usibeke esithomeni njengoba umkhwanazi sethe ukukha phezulu. Yebo angike ngicela ukuchaza bandla ngiqala ukunothisa ngifunda ugrade 4 ukuthi ngasayila kakhulu. Umuntu okanje ngama esiloleni umthisha mayifundisa kakhulu akamlaleli umuntu ethamlalela lento ayishoyo isuke ifana ukuthi iyangena iyaphuma ayihlali kuwena. So esikwenze umuntu kanjalo ujwayele ukuthi eclassini futhi adlale akuthisha kamlaleli ngoba because into esiyilalela akayizwa. So sikhona ngakhe ngalebe ngidlulisa primary kasi lebe ngidlulisa ubhuti wami ufuna ukubhuta eclassini kuthiwa akahambe nami phandle ungiridisa ukuze ngifune umsentence elilodwa ukuthi ngithole imali lokuthi ngiqhubeke nami ngilinjike izingane. Afika ngiqonda ukuthi vele ngiphathwe isifuba mina mase igame yami ngizazi number 66 eclassini mase igame yami ukufunda ngangivele ngivuse ngesifuba. Manje ngivuse isifuba ngiphuthumise khona bese selindwesi ngihambe unebhalazi kanti lapha ngivuke isifuba nginqothe ngibayela ukuhlekwa nganze eclass. Ale ngidushaya kanjalo ngakuthini ngifike esikole la khona sekuthiwa khona isidomi kukhalipha abashindlela indlela ehlukahlukene ila khona umuthi lo umkhuhlane omnyama mekumele kenze reading ngangivele ngiphuze wona ngizenza ngathi ngiyaphalaza ngoba ngenzile ukuthi ngingafundi ngibayela kona ukufunda ngoba ngizihlekwa benze wonke into kuhlungu ukuhlekwa. Yabo umuntu uzohlisa into usekuqhwethe into esisakho la nto inzima because abantu abaningi aba understand umuntu emxoza athi kanje ngakwazi ukufunda ngoba akungeke aze uzokusiza lo muntu omaziyo masuba neshosho uthi hayi ngempela akakwazi ukufunda isho ngangifundisa manje uthi mina ngitshemba ngeke khohlwa khohlwa isho igama lami ngize ngalibhala ngalimanga ukuthi sengizama nalo unokwanda kuphela sibonga ukuthi ululule vele ululuzulu kodwa lesaka ma untshangasa ngengikwazi ukusibhala. Yabo kodwa umuzo ngisipelela amafabhathi ngawazi umuzo ngisipelela ngiyakwazi ukubhala. Yabo noma faka ukuthi noma mhlawumbe esikoleni umuntu wakwazi ukufundela akubuza ukuthi ithini answer ngayiphendula ngomlomo into eyiphiwa maselethwa ngibhale ke manje into efika ngikaxele lapho ngazama into eningi ngazama ukuyibulala because ngibona ukuthi impilo singathi impilo because bahleka abantu fana nomakhelwane basizakala. Yabo unanza befundile imozo sekhaya nje bemike into yonke ngabamba baphumelele but manje mina bahleka ba understand kodwa ukuthi ingubani. Yabo umuntu emchaza umuntu uthi ayithi ayikho into ongazi ukufunda uvela uyithule lapho ukuthi ayikho into ozoyisho. Yabo so ngalenga othisha bekufundisa bezama ukuthi bakufundisa ukwazi ukubhala kwakusokwenzekani kuwena wawushesha ukhohle noma ukushuthi ukugxilisa ingqondo yakho mangabe uthisha ekhuluma noma ekwenza izinto kwakungenzeki yabo ngithi ngiyazama into zabo mina nje emise eclassini uzongitshela manje ungitshele ngo8 ngo9 lento la ayisekho yonke ingqondo kahle ingqondo yakho ibisheshe ukubaleka entweni ingahlali entweni isikhathi eside. Yabo ngibengikude cremini yabo umuntu ambona umuntu ocremini into awukuthi ucufunda phansi ngithi futhi ungifundisile ngaphandle usengabe ngifunda eclassini ngizokhipha ngizoshinta tuyisho ngaphandle kodwa uyabona umuntu la kabufundi la uyacremini into ayisayicremini ayofundi awufundi phakathi. Yabo kusiza ukuthi ekhaya uhambe ngesikhathi umali ehlala manje kanti khona ubhuti omdala ona I think 31 years nawe nenkinga efana neyami ucela umacime athi mawaqala ukuthi mathi ungifundela la
ngathi mayamkwana lo unenkinga efana ngathi hayi hlapha kabona hlathi manje ngikutshela wathi hamba nesebona ngempela naye unenkinga same thing nami akakwazi ukubhala ngazi ukufunda uyafundela yabo yabo kwakumike akukholakala ukuthi hayi ngempela into iqiniso ngempela le muntu omdala umuntu nawo nayo so lapha high school ugcine uyeka kuliphi ibanga njengoba usho ukuthi kwabanzima kakhulu sofika khona ngaya grade 9 bengifunda esikhaweni emidlalo ngaya grade 9 ngoba nakhona futhi ngikusokuthi sekuparisha ema-toilet igama lami uthi no one is doom ingane ehlekisa ngayo manje ehlekisa ngami kubuhlungu lokhu yana ngifuqama izingane phela ziyayibaleka lento leyo abanye othisha babekuthatha kanjani uma ngababikela ukuthi ezinye ingane ziyahlekisa ngawo angisho nje e-school la ngifunda khona othisha bengibabekela kwakungane ithithisa ishawa kuphela kungagxili lonto leyo e-primary la ngathi kwacishe kube ngcono khona because kwakubizwa omunye umzali engane ithithisa ingane washo sinomkhwehla nogogo so ugogo into engabe yangilimaza kakhulu gogo mina wayebemtshela gogo engazi lutho kwami mina bemdala kakhulu ungikhulisile mina uma ekhathi ehamba emhlabeni ngakho ugogo so bengazi ukuthi indaba zesikole akaze afunde naye so indaba khonto bangakwazi ukufunda naye bedumela nje ukuthi ayini leyo mhlawumbe behlapha ngihlala nomuntu owaziyo ukuthi nganimi kanje ngidinga ukuthi isizakala kanjani manje nginamaselo ukuthi umuntu angihlala naye waye kanje naye ngoba ngifuna ukubuza lapho ukuthi abazali abazange bacabange mhlawumbe ukuthi bakuse esikoleni esithize esizokwazi ukubhekelela umuntu osuke enjengawo hayi uma ngoba ngisho singikhulisa ugogo uma ngishaya nesonto emhlabeni kakhulu ngathatha ugogo nje akhuliso yena laba abanye uyazi kumndeni ke uyahlukana babuye manje ngoba ugogo lodwa ngikhulisile engasekho othisha esikoleni sakho ubona bakaze baze bakusho lokho gogo mhlawumbe bake bangifuqamanga babe kusho because ngitsangifundisa lokho makama ngezandla so kokwenganastindi litho kufanele ukuthi nje bathela amanzi kuyena lento bebemtshela ngenxa umuntu omdala ongayiqondi lento kuthiwana nabo bayitshela ukuthi lapha ngiyikelela ke yabo vele ababo bayalokho mata kuyezwakala manje indaba yomsebenzi i-ID khona ikhona i-ID ngikhabanga ngenzela i-ID kodwa ngithi ngiyabonga English ngiyayizwa futhi ngiyakwazi ukuphendula ngiunderstand ngithi ngiyakubonga lokho because ukuphendula umuntu nje English awunankinga nomphumela ngiyamuza inkinga lokubhala nje ukubhala nokufunda yabona lapho kunzima kakhulu kunzima kakhulu